Siphamandla. Wesipha. Siphamandla. Awuvuli. Wena uthwela ngapha nakutshela wena uthwela ngapha. Awubathi Ufunani? sofuna ubisi. Ubisi? Ngizofuna ubisi lengane. Luma lena ubisi. 10,000 ubisi. Tshela. 10 kuntshu. 10,000 kaSulumane nothi Bob. 10,000. Lamagwinya laqeni ukuthi ubisi wona. Ingane yami igwini. Oh, ingane yami sigwini wena kusifuna ubisi. Hawu, konke lobo kuqhumpa nje ngamehlo. Ngizongitshela Siphamandla Angijwayeli ngizongitshela ukuthi wena ngitshele nje ivalo. Mgodoyi. Ngifuna imali engane. Hawu. Kuntshu Siphamandla ngifuna ungena. okwathi kuntshu. Oh. Ubongifaka endlini Siphamandla. Ifake bani? Ifake ba manje? Ngingena endlini. Yakusuke kuntshu. Kuntshu okwathi. Siphamandla ufake bani endlini? Ngishaya. Okay, ngihamba ngishiya. Khabazela. Khaba. Wekhaba. Khaba. Khabazela. Awufuna umnyango nesibhojo. Unesitefe kutshele wena mbhongolo encengwayo, encengiwe unesidina kutshele. Unesidina kutshele siphohlo sentsha. Awunesitefe nemgodoyi. Sambeni. Siyabuya wena sifuba sentsha.